Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngingumzothule ngokeshembe isibongo mafafuke njengento engabani isamba nesamba umgosi engalala maqedo lala bafoza nokha nje isikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo umadakeni oyishasa nkintela. Ngiyabingelela ngalesi sikhathi Nethezeka TV sesiphinde sabuya awu madoda endaweni yasemagabheni umgqilazi wabathakathi sifike eqathathafu namhlanje okubalekile ke kulokhu kukhona nabantu abathe bafisa ukwazi okuthile nokuthi usebenza kanjani nokuthi ke sigxile kakhulukazi kwinsebenzo ezithinta yena ngoba kukhona abantu abasithinta abasuka kude bethi cha mabesuka kude bazofika benze njani uma befika la. Sithintwa abantu bakoMpumalanga, sathintwa abantu bakogoli kwaNdangazaduma uma kuthiwa bayafika bazofika bamukeleke kanjani, zikhona noma ikhona yini mhlawumbe indawo yokuthi bengafihla ikhanda kulezo insuku mhlawumbe makuya ngokuthi into ebathintayo ithinta izinsuku ezintathu ekuthena ukuthi mhlawumbe ebalaphe ngabe kuzomiseka kanjani esimene sikanjalo. Akuphinde sikubingelele dokotela sikomukele kwiNethezeka TV. Awu siyaphinde siyabonana nhlanze siyabingelela. Dokotela sithinte into eziningi uhambo lakho kulokho okudlule sifikile sathinta kakhulukazi ekutheni uhambo lakho lebenzima kakhulu ngoba belithinta nokuthi intwaso kubalekile ukuthwasela into oyaziyo ukuthi yini ungavinjwa zibongo ungavinjwa zinkinga ezithile uthola ukuthi ulilongwe mhlawumbe nakulowo muzi kodwa egcineni uthola ukuthi uyathwasa uyaphahla into engekho kumanje sesithintwe abantu ibona abathi kwesinye isikhathi baba nenkinga uthola ukuthi ngoba usendaweni yasemagabheni nje kwaThoyana indawo ephinde ibe isikhaya ekutheni ukuthi bona bazokwazi ukuthi bamukeleke kanjani abaqhamuka ezindaweni ezahlukahlukene mase singena kakhulukazi kwinsebenzo ngalokhu okuphanyiswa abantu nawe uyitholile incengo uthini ngakho njengamanje. Nhlanzi esingakuphawula nje lapha ngasodabeni lokuthi abantu mhlambe basizakala kanjani ngasey'ndaweni zokufihla ikhanda uma befike lapha ekhaya. Vele kahle kahle lapha ekhaya uma kuthiwa usuzothatha izinto ezithize esingake silo sigagula ngamagama azo kodwa ezokuphakamisa impilo yomuntu nokuphumelelisa umuntu. Kusike sithanda ukuthi mhlambe umuntu ahlale izinsuku ezintathu kuya kwezine ngoba sabantu nje abasebenza kusukela ngeSonto sivale ngoLwesihlanu ngoba lapha ekhaya ngeSabatha sisebenzi. Mufika lapha ekhaya ngeSabatha ungafika njengekhathi zalethi sikukhombe futhi indawo yokulala zikhona ke indawo zokulala esizisebenzisayo ezama-cottage noma zingekho lapha egcekeni kodwa ziseduze nje nalapha ekhaya. Indawo nje ngikwazi ukuthi abantu uma befikile basuka koGoli eMpumalanga kephi nakephi ey'ndaweni ey'kude ngibathathe mesiqeda ukusebenza ngibafihlise ikhanda khona. Ngizwa kahle. Ake sibuye la iy'nsebenzo ey'ningi abantu abafisa ukuzazi kakhulu yilezi zokuphakamisa umsebenzi nakuba ungagagulanga kudume kakhulukazi iy'gubhu. Iy'gubhu zona ey'dumile impela ngeke ube nesigubhu ungakwazi ukunika abantu iy'gubhu okusho ukuthi uma uthwalisa usho ukuthi uthwele. Ngifuna ukubuya lapho-ke kwenzakalani endabeni yokuphakamisa umsebenzi iy'nsebenzo zakho zokuphakamisa umsebenzi zime kanjani? Lapha Nhlanzi ekuphakamiseni umsebenzi lapha ekhaya siqala nje kunebhodlela esike silikhande. Istep sokuqala leso. Engawukuthi mhlambe mekuthiwa siyalinganisa noma sisho iprice yalo liqala ku-5,000 rand. So lelo bhodlela-ke ilona esilibiza ngesigilamkhuba eliwumhlahlandlela ukuthi uqala ubone kuqala la ekhaya izinto zakhona ukuthi zikuphatha kanjani kodwa futhi uma ukuthi awulithandi lona uthi hayi mkhulu ngicela ungikhandele isigubhu lapha ekhaya isigubhu siyasikhanda lapha ekhaya sisithengi into esiyithengayo nje iswela kuphela loku empty lokho kodwa lapha phakathi siyazi ukuthi kukhonani ngoba kufuneke unike umuntu into ongayazi kwayiwena. Njengoba nibonile nasendumbeni kuhlukahlukene khona iy'gubhu ey'ncane iy'gubhu ey'nkulu iy'mpondo ezimnyama iy'mpondo ey'njani ey'bovu yonke leya nto ngiyayazi ukuthi phakathi khonani. Akuyona into yokuthi ngisho sengifile la ekhaya izosala inika iy'ngane zami inkinga lutho. Okusho ukuthi umuntu uma umnika into ekanjalo naye ngeke imhluphe ekhaya ngoba phela abantu sebesabele ekutheni ukuthi mhlawumbe masedlulile emhlabeni kufa umusi.
Hhayi Nhlanzi, ngoba nje kukhona ney'ngane lapha ekhaya, ngithi phela funa uqale ubone lapho. Ngeke ngisuse indumba le ngiyoyibeka edolobheni. Edolobheni ngangasebenzela khona mina, ngisasebenza ngey'washo namanzi. Kodwa kwathi kungena le misebenzi enzima edinga ukuthi uzinze ekhaya, angisusa khona amakhehla athi le ndawo sayifuni. Ngoba ninomsindo, iyaxokozela. So asikwazi ukuhlala endaweni enje. Ngoba ubona nje lapha nakuleli zwe engikulona ngaba nenhlanhla kuthulakele kunokuthula. Okusho ukuthi-ke yonke into yami ekhona lapha ihleli kahle. Futhi ayikho into engiyinika umuntu mina ehamba igcine ibulala umndeni wakhe noma phenduke ibe inkinga ekhaya. Ngoba phela asikhuluma iqiniso ekutheni ukuthi umuntu emethi uyathwala noma uyaphakamisa umsebenzi wakhe noma kukhona into yokumgeza ukucace usuke vele esebenzela bona abantwana. Manje mayizobulala bona futhi uzoyidla nobani le mali. Udla nobani le mali manje sekufa unkosikazi, kufa abantwana, kufe yonke into useseliyedwa. Lo muntu uzophenduka abe isilwane, abe nenhliziyo embi. Angithi uyayibona, abe nenhliziyo angakwazi ngisho ukusiza umuntu mexakekile. Ngoba lapha ekhaya mina noma ufika, angithi ngoba ngishilo ukuthi umsebenzi lapha ekhaya iqala ku-5,000 ize ihambe igcine mhlambe ku-35,000. Lapha ekhaya mufika akusho ukuthi ngithi mina 5,000 ngoba ukuhlupheka ngiyakwazi, mina lo msebenzi ungihluphekisile. Manje-ke angiwuphenduli ibhizinisi lokusimama noma mhlambe lokuphumelela kubantu, cha. Manje-ke umuntu umefika lapha ekhaya mina ngisuke ngazi ukuthi ufika la ngoba exakekile. Bengeke ezeze la ekhaya uma kade engaxakekile. So lapha ekhaya indlela yokusebenza noma kuthiwa sikuthatha imali, asisho leyo mali letha yonke manje ibe isamba. Uzoyithatha ngoba vele uxakekile. Mina ngikunikeza into la ezohamba uyokwenza lento oyifunayo, ubone ukuthi lento ngempela nginikeze yona lo muntu kufanele ngiyikhokhele futhi. Ngeke ubaleke nemali yami into ikusebenzele ikwazi ukuthi kulala udlile. Kunjalo. Ngizokahle ake singene kwinsebenzo. Iy'nsebenzo zakho zime kanjani zala ekhaya ngoba ikona okubaluleke kakhulu. Akufanele ukuthi umuntu esukela into angayazi ngoba kuney'nkinga la emnyango, abantu bahlushwa imimoya, kukhona izangoma eseyivalekele umsebenzi nazo. Efake yikhuphula umsebenzi ziwuvule zibheke futhi ukuthi kuvalephi yini kumephi. Ngifuna ukuya lapha kwinsebenzo zakho. Iy'nsebenzo zakho zime kanjani? Lapha ekhaya ngngoba ngithwase nje umngoma mina. Okusho ukuthi isandla sobungoma ngiyasazi nginaso. Lapha ekhaya ngoba ngimukele isikhwama sobunyanga noma ngithi ngoba ngithwasa ubunyanga buvele bukhona kumina egazini lami, ngoba lento vele uzalwa nayo. Ngokukhula nayo lokhu ikhula, ngokukhula lokhu ikhula, mase kufika isikhathi sokuthi iqhume sifuna ukusebenza. Lapho ukuthi umuntu useyinyanga noma useyisangoma noma useyini, ngoba isuke isiqhumile isifuna ukusebenza. Awuyenzi lento ingaqhumanga engafuna ukusebenza. So manje leso sandla sobunyanga nginaso mina. Umuntu methi hayi kuyakhaleleka umsebenzi wami, ukhalela isandla sobunyanga, mhlawumbe ngathi ngoba umnyanga akakhaleleka. Leso sandla lapha ekhaya nginaso. Lapha ekhaya isandla somndawo, methi umuntu ufuna ukusebenza ngomndawo nje kuphela, leso sandla futhi nginaso. So nje iy'nsebenzo zalapha ekhaya zimi kanjalo. Nanokuthuthukisa-ke amabhizinisi kubantu, ama-promotion, abantu abangasebenzi. Uthola ukuthi umuntu ngoba sekwenzeka inkinga emhlabeni, abantu bahleli namajazi ney'tifiketi. Uthola ukuthi umuntu amoshe enkulu imali le efunda noma abazali bamoshe enkulu imali le bemfundisa, kodwa futhi manje uhleli ekhaya ujika nelanga, sekuphele mhlawumbe iminyaka emithathu emine. Lowo muntu lapha ekhaya siyakwazi ukumlekelela. Lowo muntu sike sithi nje akafike no-1,000 rand lapha ekhaya, noma leyo mali kungasiyo imali ekuyiyona prize noma kuyiyona nkomo yokuthi kwenziwe umsebenzi wakhe. Ngoba umuntu onjalo nje simcharge u-3.5, kodwa sike sithi akafike no-1,000 rand ngoba lo muntu akasebenzi, uzoyithatha imali, uhluphekile. Simenza kona sithi hamba-ke nawe manje uyobe injini, udume, ukhuthale, ufuna umsebenzi. Kungaqashwa Nhlanzi. Usebenza imali yethu uyayibuyisa lapha ekhaya. Ukuthi uqashwe emva ka-3 months 4 months uyoyibuyisa imali mase usebenza usuzobonga. Ngizokahle ake sibuye singene endabeni-ke le ethinta kakhulukazi le yokuphakamisa umsebenzi. Abantu abaningi baxakwe imisebenzi abayenzayo. Khona umuntu uthola ukuthi unebhizinisi kodwa uthi imali akayiboni ukuthi ishonaphi. Imali iyangena, hayi ukuthi ayingeni. Khona umuntu othi mangiphethe u500 ngosuku vele ngingawazi ukuthi uphelephi. Ngifuna ukuya kulabo bantu abakanjalo. Unezikweletu, unebhizinisi elimfakela imali futhi elimkhokhelayo, kodwa unezikweletu ezixaka ukwenza. Ake singene lapho ekutheni ukuthi ey'mene kanjalo niyakwazi la ekhaya ekutheni ukuthi nibambe okuyiyona nto ewukhiye empilweni yomuntu okuyiyona ebhidliza umsebenzi ngokuthi idle imali.
kuleso sigaba esikanjalo kwenhlanhla kusuke sekungenelela lapha ekuthenini umuntu ungamvumeli noma mhlampe ungezwa ngayo ukuthi nginenkinga ewukuthi ngicela ungenzele ukuthi. Oh yeah. Lapho-ke sekufuneka kusebenze ukuthi nawe ulwazi lakho noma umqondo uwusebenzise njengomelaphi. Umuntu uhlale phani naye umhlolele, umbhekele ngendlela ongambhekela ngayo ukuthi uyabona. Mese kuwukuthi-ke uma ubona ukuthi-ke inkinga mhlawumbe usekuthenini lo muntu wavalwa, ubonakala leyo nto isuswa kanjani kuyena nenhlanhla yakhe isivulwa kanjani, angithi uyabona. Mewukuthi futhi lokho kuyaxaka, lapha ekhaya-ke mina nginayo into eyala ekhaya engikwazi ukuthi umuntu mekuthi idlozi lakhe lixakile kule kuthiwa ubanga ngapha noma umthakathi usewafa, mina ngizomnika uNozizwe lapha ekhaya ngimfake egazini, uNozizwe akwazi ukumlawulela izinto zakhe. Okusho uNozizwe sekuyena ofana nedlozi akahlatshele uNozizwe. Angithi phela uNozizwe mina sengimkhandela ngemfihlo yalapha ekhaya. Ngithi mase siyabheka sibona izinto zalo muntu uyixakile, abazali bakhe sebashona lo muntu lo. Bethi uyaphuma komalume umuzi kuvalwe ngehlahla, methi uyakhaya kobaba nakhona kuyabheda. Lo muntu mhlawumbe uyihlalele emqashweni, manje uyomkhomba kumuphi umsamo lo muntu, ngoba phela uma umkhombe umsamo udlala ngaye umzwisa ubuhlungu, umvusele iy'londa. Angithi uyabona. Manje-ke mengithi mina ngeke Nozizwe ngicela uyilekelele le ndoda noma ngicela umlekelele lo mame, angithi uyabona. Akwenzeki uNozizwe ukuthi egcine sekhuluma noma edinga umhlatshelo. Angithi phela Nhlanzi uNozizwe uqondene nami. Uqondene nami uNozizwe futhi akadinge emhlatshelo. Wena nje ngigcina ngokuthi nje ngikutshela ukuthi la uzokwenza kanje, wenze kanje, wenze kanje. Futhi uNozizwe akusona isibhoki, lapha ekhaya ngisebenze ngey'bhoki mina, lapha ekhaya kunamadlozi lapha ekhaya. Hayi, ngiyakuzwa khona kodwa ekaNozizwa akabi nenkinga wena uma kuthiwa uqondene nawe. Mase kuthiwa wena awusamenzeli izinto mhlawumbe awusekho-ke emhlabeni, angeke abe nenkinga lowo muntu. Angeke abe nenkinga. Ngeke abe nenkinga ngoba lento mina engizobe ngimnikeza yona akukona ukuthi kuzobe imfihlo yami kuphela. Ngizomtshela mina ukuthi ndoda lento engiyifaka egazini lakho into yala ekhaya. Into noma sengifile nami iy'ngane zami yisale yiphile ngayo. Kungaloyo kuthiwa ingane ihambe yokomalume uyokwenzela isiphadle ayikho leyo nto lapha ekhaya. Ingane yami ngeke yenze lokho mina. Ngithi manje mina lento ngayihluphekela ngendlela yokuthi manje kufune ngiyiqonde ukuthi iyini kahle kahle, ngoba lento ayisuki phela kumina, isuka komkhulu bami. Indala lento kaNozizwe. Indala lento. uNozizwe phela kithi manje mina indlela manje sengimqambe ngayo igama lokuthi noma kuthiwa ngikhuluma ngaye ungasho ukuthi lo muntu ukhuluma ngesilwane, cha. Yebo. Nje imfihlo yalapha ekhaya. Ngizwa kahle. Ake sibheke-ke indlela yokuthi-ke abantu bayabonga ney'ncomo siyibonile. Singene futhi nakhona lapho ekutheni ukuthi iy'ncomo siyibonile ngoba into ebalulekile izincomo nokuthi umuntu esho ukuthi Nethezeka TV sesiphuma khona nokugqugquzela indlela nempatho futhi nendlela obuphatha ngabantu. Kusithokozisile nathi siyiNethezeka TV. Sengifuna ukuthi singene-ke ekutheni abantu abasuke kakhulukazi benamabandla, ngoba phela angifuni uqamba amanga. Abanamabandla, abaney'nkinga emabandleni ngoba phela nabo abafundisa abantu. Benze njani lento, ikhona yini eyakho eze ithinte ububandla uqobo kakhulukazi kubefundisi ngoba phela ekugcineni fase beneqiniso. Okusho ukuthi la mkhulu indlela yokuphakamisa umuntu ngingasho ukuthi iyodwa. Kodwa mase kuhlukana ukuthi yena ufuna ukuphakamisa ini. Ukumuphi umkhakha? Kumuphi umkhakha. Lapho-ke la ifika ihlukane khona. Kodwa indlela yokuphakamisa umuntu yona ngoba ngeke ukuthi ungaphakamisa umuntu onetafula umenze mhlambe abe ne-container kodwa uhluleke ukuphakamisa umfundisi esontweni. Okusho ukuthi leyo nto into engekho. Okusho ukuthi lo muntu lo muthi wena uzokwazi ukumphakamisa lo muntu lo asuke mhlambe kwitafula lela nalo likwazi ukumenza leli tafula noma likwazi ukumkhandela imali ekuthenini asegcine ethole iveni lokuthi akwazi uku-order. Iveni phela ilona elizobe licontrol umsebenzi, ayeke ukuhamba nge-public transport. Okusho ukuthi lo muntu nomfundisi ungakwazi ukukwenza lokho, ukuthi amabandla isonto ligcwale, ayeke umfundisi ukunikelelwa abantu abawu-4 abantu abawu-3.
kunjalo. Oh, ebandleni inomnikelo lento ihambisana nesidodo semali. Akithi phela Nhlanzi vele phela inhloso emhlabeni ukuthi umuntu alale edlile. Oh, Umfundisi manje akabo umfundisi kahle ngathini, abalandeli bakhe noma abantwana bakhe bengakwazi ukuthi bamthengele impuphu. Noma umfundisi angithi phela sekwaba lesikhathi esikhona ukuthi umfundisi manje melokhu efika nesudi eyodwa enkonzweni kufuneka ibandla likwazi ukumnikelela phela athole isudi yesibili. oh yeah. Kunjalo Nhlanzi. Ngizwa kahle. Sesiqoqa nje sizogxila kakhulu kumniningwane nendawo. Cacisele kahle umuntu. Abantu basuka eThekwini, mabefika eThekwini benze njani uma beza la nokucacisa kakhulukazi abaqhamuka futhi eindaweni eziseduze ngala benze njani ngoba uwena wazi amadolobha angala. Yeah. Lapha eThekwini-ke Nhlanzi kunale ndawo ekuthiwa i-China Mall eyasha. Lapha ngemumva kuno-Shoprite laphayana, kunama-taxi asemagabheni. Lapha kulawa ma-taxi ufike ugibele uthi uyakwaThoyana ufike wehle enduneni uNgcongo. Lapho ngisho ngabuza ingane encane mina ngiyaziwa lapha ekhaya. Umphakathi nje uyangazi nje lapha endaweni, angivelanga lento ngahamba ngayothatha etafuleni ngabuya. Umphakathi walapho uyangazi mina ngibuya lapha ekhaya nomsebenzi ngenza amasiko akhona ngoba yikho inkosi yakaMayibeke emhlabeni. Yebo. Isihlalo nesihlalo engihleli kusona umphakathi uyasazi. Ingakho ungabuza ngisho ingane encane lapha muwehle esitobhini ukuthi kephi kaMgqilazo wathakathi omelaphi la noma usiza abantu uyokuthatha ikubeke lapha ekhaya ngoba vele kuyaziwa ukuthi ngiyindoda ekhululekile nje emphakathini. Angiyona ile ndoda le nenhliziyo enonya. Ngihlekela nje wonke umuntu ngikhululekile futhi nomphakathi ngiyawusiza. Akubona ukuthi ngisiza abantu baseyindaweni ezikude kuphela. Kunjalo. Ngizwa kahle. Mniningwane iyona ebalekile bakuthola kanjani abantu abafisa ukuxhumana nawe benza kanjani? Indlela yokuxhumana nami baba abantu bangangithinta lapha einambeni za-067 209 1909. Inamba nje le ehlezi on engacimi futhi ihlezi kumina. Eyesibili iyo le ngiyibuka lapha phansi ithi 073 036 7213. Nakuyona futhi le namba ngiyatholakala kodwa-ke yona ayikho busy kakhulu. Inamba ebhizi ngempela nje owazi ukuthi uma uthinte kuyona nakanjani uyongithola. Ngeke uthole ingane ithi hhayi ubaba usabhava, uyothola mina uqobo ngoba ngisho ebhavini ngingena nayo le. Umama akayiphathi. Hhayi ngeke ngiyiphathe phela ngoba bebabili bekaqala aphathwe yilo yedwa nalomunye uzoyifuna. Oh, Kanti lo munye uyiphatha kanjani mina ngingayiphathi. So kumele sizame ukubalekela into enjalo. Kukanjalo nje Nhlanzi izona indlela zokuxhumana lezo. sibonga kahle kakhulu. Sibonge nethuba ukuthi usemukele namhlanje masibuya futhi sibili uthi cha sondelani madoda amakhulu uhlale phansi ixoxo. Yebo, siyabonga Nhlanzi, siyalibonga nethuba. Kunjalo-ke iNethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani. Abantu abaningi baney'nkinga ezahlukahlukene baqhamuka emazweni ahlukahlukene yindawo futhi ezahlukahlukene. Sikumgqilazi wabathakathi phansi kwaThoyana la sikhona sikhuluma into eyodwa ukuphila komuntu ngoba umuntu uma kuya ngokuthi noma abantu uma kuya ngokuthi sebeyasifonela bethi madoda nenza kanjani nangumgqilazi siyamthola kuxoxwa kanje naye kodwa ekugcineni sinenkinga thina esisuka ey'ndaweni ey'kude. Uma sifika ngabe ikhona indawo yokufihla ikhanda niphendulekile yonke into iphendulekile. Mina-ke kama ngingumzothule ngwakaShembe Sibongo mafavuka njengento engabani isamba nesamba umnkosi angalola maqedo lala bafaza nokhotshe izikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale umkhovu oyiphayo ngumadekeni oyishaya sankensela ayiphindi ibonani yiba